Phone yakhe ayingeni kade ngizana. Okay. Ayibo, angibekele la mntaka bhuti. Wethando ngani usunyabozele ngathi injidla amaqanda wena. Awusela. Woza umenze la umile. Hayi bo Thando ngiyahlelwa ngiyalinga ngisehlane yini ndoda imuntu ogqokile Thando ndoda mina uphuma mina ngilindela ukuthi uzobuya kusasa ubuye nje umahliphi ekhaya kwenzakalani Thando yini ndoda imuntu ogqokile Nkosi yami ungikwenza nomakhelwane Thando mana ngiphethwe isisu ubuya ufunda noma ubuya udla into ezophatha isisu lapho ubuya wenza la khona ngiveni lathi ngekho baba kumele ngene unododa wena Thando engathini usuyajala Thando cha mangiyabuya yambona lokho ahamba mina ngilindela ukuthi uzobuya kusasa yambona ukuthi ugqoka kanjani agqoka la ekhaya kanje ubaba wakhe ngathuka usimanga uma engafike ebuthando yilododa ayona awuhambe ukhuluma naye ufuna ukuzwa inkinga yakhe uma hliphi ekhanda awazi noma bebanje inkunzi noma bekwenzakalani uphuma kade ma wathi uyofunda mntanami njengoba umbone nje ngenele lento ayona khoncwadi futhi kwama ehambe nazo ngathi kwenzakalani ngoba njengoba ngene nje kodwa ngisakhuluma naye hayi awumcheck yibo Hello. Believe my love is blind, or maybe stand something sometimes. And people shout, what is it do I know? Abona sungasekho nje phela. Yo, ngale mntana. Ngitshentenzeka oyema ngahlala bongakhuluma ukuthi mina naphuma. Mase niphuma vengafonela umthali. Mengifonela wathi uzwile bekuthi sengingise clubini futhi wayengaphandle nawe yazi ukuthi ayishobisa ke so wave wangithatha ngesahamza ilazi waba nenkinga nje kayighost enkulu ke nje sacishe wangishaya singakade Wahamba nothale? ngama nothale indaba ngama nothale Cha ngiyakuzela nje phela ngasathi safika usekho. okay ngama nothale Kabamnandi kodwa. Yafika kumnandi but ngothi masifika ithale futhi ithale wayimosha nala mntena ningizamele yena wakavele kayifaka yonke Wahamba kodwa nawe wabuyela kini. umuntu ngamshiya lapha phela ngakuthale endlini ngabuye kuseni ekhaya Oh okay yena ubona isizela. Ushekes unamanga uthi uzitholile le ngane. Alo sihlamo ushekes ngithola kahle. Dlala nami. Thando kuphi lokudla engithengenzele khona Cha indaba yakhe ngisayazi mina kusukela ngo9 ekseni kuyoshaya 12 emini ukudla lutho ma Hama ukube ngizile phela uthi angwenza ukudla ngabe ngikwenzile hawo Cha wayeqinisile usiza ukuthi ngoba usenza umatric uzoshintsha mntanami yazi ushintshile sengikhuluma kuze kube kathathu nawe into eyodwa ungayenzi awazi wena ukudla mangekho kumele ukwenze Hawu ma sengaze kube big deal ngisayokwenza ke nalokudla ucaca ukuthi nje impela wena uyafanga noEnglish Ukhuluma nobani kanjalo wena Thando indlela yokuphendula uma wakho le Hayi ngiwe yashintsha uThando washintsha mntanami waphela Kodwa uphi baba wakhe ezongibonela lemhlolo ngigilela yona awenza ukudla lapha You know what? I'm sick and tired of your lies. You have been playing with my heart. Oh ngana zimntanami Kunjani? Ngiyaphila ntombami njani wena Ngiyaphila. Bese angizobheka uThando okudana umgqibelo. Away ube nguwena mina mntanami ngaba ngisayihluphi nje ngibhekana noThando ngoba umbone nje enza umsangana wenzayo lapha lokho ngicelile ukudla nini ushintshile umngane wakho ushema ukuzama ukukhuluma naye ntombi yami mhla kuzobuza wena Thando Sukuma mntanami ngimbiza ngeke ngazabuza uphila lempilo yalododa ofake emadlebeni
kusasa mntanami ngizokubona ngisayophumula. Mngani ngithuselani. Washintsha Thando. Wena usujola nabantu bahamba ngemoto. Awusengumngani wami phela wena usushintshile awusenguthando lomaziyo. Kwenzakala ngawo? Wow. Uyena into ezele la uthi mina ngijola nabantu bahamba ngemoto. Lalela ngithini sisi ukuqala lo muntu engijola naye uhamba ngemoto. Lo mazidla nawe esikoleni. Bothi ngime ngifida uthi manje ngithatha Thando uzolifida ngemali yabantu bahamba ngemoto. Mina ngifani nawe sisi. Yabona wena usungusathana uqobo lwakhe mina ngisafuna nje ukuhamba nawe. Angizanga sisi wena ungafuni ukuhamba nami. Usuka kini uza la mina and uzongitshela ukuthi usafuna mina ukwabe uzongitshela lokho ngaba uzanga ngisho uzange la ekhaya. Lalela sisi uzolamba yabo usidudla unje imali yami uzolamba uzoba ngangami ngiyatshela otherwise ke mina ngiyasilima futhi ke okukhulu nje cela ungiphumele ngomnyaka yazi ubuye mhla usuzoshintsha nesense ngoba manje lenkulumo ekhulayo umile yazi ngixele Thando yomdinga umngane ozokubonisa njenganabonisa mama club. Hey! Oh God! Sengihamba ama-club ke ngoku. Ngiyawahamba and ngiyabathola ukuthi yabona nje. Ngiyangibona nje nangilimi. Imagine ke wena vele angisani deserve umngane njena. Senginabo sisiza aba ingane. Cela ungivumela ngonyaka. Kanti ugula ke sisi. Siyaphila unjani? Siyaphila nathi. Ngathi ngibhorekile nje. Uthini ngani? Hayi asiborekile nje ukuthi mina ngiyakuthanda ukukhuluma. Awuzama. Thanda ukukhuluma. Size ngento ethanda ukuba serious ke namhlanje ngingakuqhathi ngingoma. Saqala niyasifundisa namhlanje le. Mina ngifuna ukufundiswa. Hayi ngeke. Mina ngibona ukuthi uqondo ukuthi angiboni ukuthi uma uzovuka. Oh, come on girls. Anzini nisandile ukuthi nifunde nathi. Mina senifuna ukufundiswa mina ngeke ngize ngikwazi ke shame ukunifundisa. And uma wami ngiyazi avume ke ukuthi ngizofuna nami ngibona ukuthi umqondo omuhle nokuthi sizofuna ndawonye. Lalelani ngelize nisho ukuthi ngiyikhaya ngoba ngiyazi vele uma bezibazongibele kukhuluma bek. Yazi ngizothenga ukuthi ngiyakanduni ngifunda ukuboka nduku bese ngiyalapha ekhaya ngifundisa kancane baphela. Ngiyakubona zamalele senamhlanje ngiyayishaya stop ngicela please. Ngizothi ngiyakanduni yazi mekuthiwa kandundu isiqenqe vele yabo. Clever wena manje. Awungeke uthini wena awungeke ngeke azakhuluma ngoluntu omuhle futhi ngeke nje ngize ngifune ukusebenza. Awu ma yini manje sanicela futhi sinincenke manje. Angikasancane yini manje ngoba nani nene bright ngoba yanithanda ukufunda nathi. Yini inkinga yenu? Uyathanda kodwa uzama. Futhi angicela please. Imani ke ngingeni ke ngingeni. Siyacela ke yethobile. Siyacela nonke. Okay ngizobona. Otheni ke ne? Alright. Second please. Siyabonga girls. Bese ngashayazi ukuthi ngizofika nizosisiza. Siyabonga kodwa ngalo nisize ngakho. Hayi cha ngomusa kaNkulunkulu sikwazile ukufika. Sesingahamba ngizobona. Hawu phela nesiphushani hawu. Xa nisiphelezele. Cabanga siphelezele khona sizokwazi ukusigijimela lemini. Okay guys nihambe kahle lezo. Hey, singizosala kahle. Papa yini? Okay, bye bye. Okay, asimane kusasa esikoleni yes. Akhona mfethu nento engamphethe kahle. Yini manje le? Yabonga lesikhathi ngiphuma ngemnyango kade ngiyofonela uShakes.
ngithe ngiqeda ukukhuluma noShakes lesilimo esondusi libe singibuka and ngiyakusola ukuthi ungizwile because uvele wathufela amathe phansi. Hayibo ukhululeka ngalowo isilimo esonduso msisabisa kusasa uzobona nasesikoleni zominca. Okay so mvala umlomo vele le yasidididi. Awuthi ngiyolala ngeke ngikhathele mina oh. Hey, awubuye mina ngisayihlala ngisayibona iTV la. Okay. Sure. Hayibo. Athi kubala ethi nje kanti uzama kayi esikoleni namhlanje. Zama? Hawu Zama. Kwenze njani? Akiwana esikoleni namhlanje ngoba phela esikhathi sihambe. Ukuthi ngizwe ngaphupha kabi manje. Hayike Zama mntanami. Ngeke nje mina uzongikhohlisa enkuma wakho ngakuzala. Ngeke ungitshela ukuthi wena ukhalisa ukuthi uphuphe kabi. Hayi makholula. Cha Zama mntanami. Ngakhuluma noma wakho nganazi. Ukuthi mana esikoleni ukhona umfundi ushonile manje. Ubesizwana kakhulu nalo mfundi. Zama mntanami. Kuzodlula mntanami. Asike sicela uNkulunkulu ukuba asiduduze. uNkulunkulu Baba somandla dalo izinto zomhlaba. Siyakhuleka kuwe Nkosi yamakhosi ukuthi ube kanye nathi ngoba mzuzu siguqula. Hayibo ubalalela. Ima usazile wena uzogeza. Unyeke. Kalilan. Yin kan kan. Hau kulu matali. Shat. Ke. Zolo. Kunten. Ni nim tangan na lu. San se kai. Wafuna manjani mhlawumbe yakho ngiyabazi? Babonanga ya. Ngabakhomba nje lethana. Babonanga lapha ngiyazi nje. Angifethi ngeke. Banenzeni? Sirephile. Rephile. Manje nina nitshele ba? Awumnesi sisibaraje. Sibaraje. Uma wako? I got boss, they be taking shots. Let it go, you know I'm high. Already know some people. What's up, man? Yeah, see. How? Umuntu ukhuluma kanjalo mase ethola intombi into. Awusho kambe kanjani zona? Rambe kahle mina. Ihambe njengomuntu. Senze njengobusho wena but shabe isikhathi naku ukuthi yakuze sisheshise lapha. Anisho ngibabeke Asabeka semakobhasi bathembisa ukuthi sibalinge bathi vu. Sengizobabulala. But wena nento eyangimangaza. Sebakhala ngoJesu. Kanti bayakholwa indaba. Wa, vele usindisiwe kodwa vele sekuphelile lo benifuna kona ukuthi kehle ipride le ukusindisa. Udlalile isikhoko sami yazi?
Manje awusho. Bafumana yini futhi ingane lezi? Ngoba siyazidinga ngempela. Hawu. Ngiyanibuza ukuthi ngibathola kanjani. Niyazi nje ukuthi siqedile ukubhala manje sekunzima ukuthi ngibathole. Bafuna nini vele? Ngicabanga ngilomgqibelo lo. Ha, Shakes umgqibelo useduze kabi. Labantu kunzima phela ukuthi ngibathole manje asibhale ngeke futhi ngifake into lesifuna kanjalo. Ngeke kwenzeka kanjalo phela. Hawu. And if awenzeke lo ubona usegostini. Yani manje. Sisebenzela wena la manje. Sunye wena oqala lo. Okay, yini ngizuzana. Kodwa phela nani ngangijala umgqibelo sephela. Kusheshe kanjalo. Ngizwana ukulinda mina. Ngizwana futhi nama delays. Okay, buya phi? Ngekhaya. Hawu, ngicela uhambe. Useshintshile esikoleni akasayi. Andazi yazi. Okanye fanele ndambe ethetha naye ikhona lento imtyayo. Cha xa ngathi nami kuyathetha ngoba akafuni mina kuqala. Kodwa ke njengamntana ngizozama ukuthetha naye. Ubani? No. Yeza. Nana, why vele ngasabonakala sihlele nje ngizeqhumile nokuzama ikhomba. Kona esikoleni awengane. Hawu manje kuba ngiyani. Ngixola njalo. Ngiyazi umngane wesikoleni. Ngicela indlela engikhathazeke ngayo ngawo. Khathazeka ngami. Lenziwe ngikhathazeke ngabana nayo umngane ngaphandle kwakho. Oh, ngale day wena lo owufukana nami namhlanje so worried ngami. Uthando? Into le ndibona ngalawa amehlo. Thando uzama ukuzibulala. Thando? Wenzani? Yexela ngamakho njengangokuba uzama ukuzibulala uhleli la ekamereni. Ndizomxelela ngisho ngathi ndibamba sisi. Sis, ingawo ubadu nje ngoba vele. Ndiyeke. Ngani ngiyacela ngizochazela ngani ngiyochaza uzochazela mama kule tata yakho ngihlangana lapho. Anti baba ngonga ufile ngoba ngingafikanga.
boy, mfana wami ungathanda ngicela ukuthi umuzela ngidinga imbono ngithanda ukuhamba. Mama pasti lo puedo bajar en casa no me la con este caña de que cae de una vez que ve. Qué barato. Siza ubo wena ngundungu asisabise lo sijwayela kabi. Offline. Nangu lo sisiza lapha athi miss. Miss miyekelo miss singale Hey wena ndu. Wendu. Omela. Angiyona lento yokumela abantu abafana nawe yazi. Waze washo bo yazi ngabe ngcono ukuthi nomlomo wakho uzowuvala kuze kube unaphakade ngoba once wawuvula uzobona mfana uzocela amagugu kini yenzo. Hayi ngizile cause hayi ngikhuluma into ezifana nawe yazi. Yazi asidelela undulo yakasibona Seyisa lo ncane yakho uqalisa esikoleni ngoba enyanyi siyazi into yakhe. Mama kanti kwenzakalani ngothando? Uthando amapilisi andazi nami lokuthini. Kodwa uzobanayo. Sawubona baba kaThando, uThando usesibhedlela kwi-ICU uthudla amaphilisi angazi kwenzakaleni. Ubungekwazi ukufika baba. Okay baba ngizobazisa nodokotela. Mina begi ngelutho bengingubani ukuthi ungangithatha. Lo mnitha ngehlelwa ubaba yiwo ayabekezela ngichazele kahle ngale ngane yakhe. Thando! Bathando! Ma! Wethando mntanami yazi ngihleli la ngiyacabanga. Ulangane kwimithi bengeyaphi? Thando ngikhuluma nawe. Awungezi ufuna ngizengithatha isiqwaye ngiqonqothela ekhanda kuze ungezi bengeyaphi ingane kwimithi? Hawuma ngilala nawe la 24/7 odokotela bazongitshela ukuthi ubumithi. Hawuma ngiyaxolisa ma. Ingane yasemlazi. Uyazi lo mfana esemlazi ukuthi ubukhulele. Ubucabanga ukumazisa nini? Masiwenze lento obuyenza. Umthatha wakho ubuhlo senthando obuhlo subulala ingane engenacala noma ungufuna ukuyibulala wena. Hawuma bengafuna ukubulala ingane. Ingane engenacala bengayibulala kanjani? Bengifuna ukuzibulala mina ngoba vele ubaba bengengisaphila ukuthi mina ngikhulele ngingasiqedanga isikole. Ngicela ungangitsheli manje okwenzekile. Hawuyisiphi mntanami? Ufuna ukudela impilo? Ngenxa yokuganga kwakho ubuhamba ukwenza lemgwaqeni uthi uyofunda. Hayi uyisiphi mntanami ngiyakuvuma ungibukanisa nomakhelwane bazothi nomakhelwane mabeze lebihlaza elingaka lomuzwa lekhaya uhlonipheke kanje. Hayi babakho ngeke ngimtshele kodwa khona uzoyithola le ndaba noma engayitholanga ngami Thando ngizoba yini mina ubaba wakho? Ngizoba yini baba wakho? Yamazi baba ukuthi ukuhlaza kanjani? Ungayenza kanjani kodwa Thando into enje? Hayi Thando uyihlaza umhlazile mntanami emphakathini uhlazile Thando. Angifuna ukubona nje yabona nje Thando into engizoyikhuluma nawe ngoba nasesikoleni shothi uzophasa lengane obufuna ukuyikhipha. Ayikho nje into engizoyikhuluma nawe mntanami sezwana. Hayi uyangihlaza Thando ngihlaza. Angasho ukuthi ngizobheka kanjani hayi ichilo Thando hayi. Ngiyaxolisa ma bengazimisela ngicebisa umndeni wala ekhaya negama lala ekhaya ngiyaxolisa kwenzekile iphutha ngekusenze ngama ngicongixolela ngiyaxolisa
ngisawuphuza amanzi ma.
Ngafonela bani ngikusiza kanjani bhuti wami? Uba uspeed busy number shashesi? 78. Yep. 2. Yep. 83. Yep. 54. Okay. Hello bhuti wami unjani? Listen la phone. Speed. La amandla yakhona la lambenga sesiphase road la ngase-days ya ngiyafondoti lenyoni uthale Ngicela ungilethele lo phone ngiyakuzwa ukhuluma kanjena letha ngikhulume nayo kahle. Kodwa ngihlangene nobhuti la ungazi ukuthi bamhlasele nokwenze njani and ulimele kakhulu ngicela uphuthume bandla ngiyaphuthuma. Ngiyacela bandla. Ngosiphatha ngimazi ngicela uphuthume. Yebo kune passage la skhona ngicela uphuthume. Okay bhuti wami ngicela uhlale kanjalo ngithi ngizomlinda umngani wakho umngani wakho somlinda la then mhlambe sokusebenza hospital. Yo mngani. Ngiyasaba kaze sokuphumelela yini ephetheni. Kodwa ngaba yini nje ngingaphuma ubaba yena. Yazi wena thanda ungcono ngoba uhlangile. Kodwa yona nawe ayisho usathanda ukuhlasela indaba yokuhlala. Uyisho leyo mngani kunjalo khona wathathekile. And ngiyayisola. Manje sothenga neliphepha la senginalo number SMS anini. Lazima ukuthi ngabe sisothenga khona singabe soba u2. Ngeke ngisho boss. Wena usihleka umsipasile masemfelile. Mngani uzophasa nje uthi okay ke mina ngizokuthenga umlandi mase ngihamba ukuthenga. Yebo. Thanda umngana khona into ukuthi azongixelayo. Sakwazi nokulinda emdendini. Mngani yazi lento engifuna ukuxoxa ngiserious kanjani plus ngongisaba ne-stress nje saleli phupha ngingikwazi ukuxoxa mase ngithola isikhathi sengazi nama-results sami yabo. Awu ngizoxoxela mngani serious idinga isikhathi and manje angike ngihambe ngibheke uma ekhaya. Yebo nami ngiqalisa ukupheka ngosuku lezi.